umshado ukuze nginibonise ngingumfazi womuntu mina kangisayihambile ondlela webangani bami nongelalelani ngingumfazi womuntu mina kangisadlala emathaveni webangani bami nongelalelani ngingumfazi womuntu mina kangisadlala emathaveni yelo mfazi ofuna umendakalala ethaveni ngani musunglinga uzongithela umuzi wami Unketule wema mama ngikethena ngidlulisa ukubingelela okukhulu ukubona bonke abantu abathe babuka lo mbukiso njengamanje obingelelayo Umketule wakamdlalose udabuka ulunde emahlabathini emama isigodi bafowethu ngiphambi kwenu njengamanje ngenhloso yokuzonethulela iCD kaMketule kulonyaka ka2022 esihloko sithi uX ongasolveki engikholwa nokuthi ngisebenze ngokukhulu ukuyimisela ngokukhulu ukuyikhandla bafowethu ngiyacela ukuthi ningaseke kakhulu ngiphe indlebe lo msebenzi uphuma ngomhla ka28 October ngolwesihlanu uzobutholakala ma-CD kanti uzobutholakala futhi na online njengoba umculo usuhamba kakhulu nje kuma digital platforms uzotholakala kakhulukazi ku Spotify ngicela abantu begijime bekhona bazoyithola ingoma lapho kulula kakhulu bafowethu nakona wonke ke ama platform ongacabanga asithulela umculo wethu wamaskandi Ndombishiya ngomshefeze ndodeni Ndombishiya ngomshefezo Ndombishiya ngomshefeze ndodeni Ndombishiya ngomshefezo Ndombishiya ngomshefeze ndodeni Ndombishiya ngomshefezo Uhlala kancane ndodi zokwala Uhlala kancane ndodi zokushiya Uhlala kancane ndodi zokwala Uhlala kancane ndodi zokushiya Ndombishiya ngomshefezo When you land, what thinking is no way. When you land, what thinking is no way. When you land, what thinking is no way. When you never, what thinking is no way. Ushala kancane, ushala kancane, ushala kancane, ushala kancane, ushala kancane, ushala kancane. Ndombishiya ngomshefeze ndodeni. Wendomba ushiyele sibona ukuthi indodo ibanja Ushiyele sibona ukuthi indodo ibanja Wendomba ushiyele sibona ukuthi indodo ibanja Ushiyele sibona ukuthi indodo ibanja Wendomba ushiyele sibona ukuthi izolo ibanja Ushiyele sibona ukuthi izolo ibanja Ngathela umntombo nelawe When you land, what thinking is no way. When you land, what thinking is no way. When you land, what thinking is no way. When you never. Bafowethu
Ngiyanithembisa kakhulu umsebenzi muhle kakhulu. Ngiyanithembisa kakhulu bafowethu muhle kakhulu umsebenzi. Ngeke nize niyisole. Bese ngithatha leli thuba ngibonga insizwa engisebenze nazo kusukela e-studio ngoba ngisebenze e-Tech Studio kwaYani. Ngisebenze nobhuti uThuthana uMfokandlovu ugatsheni bayamazi abaningi. Ngiyabonga kakhulu kuyena nesinika ngiphe sona. Ngaphinde ngasebenza nobaba uDogzini uBaskita, ngasebenza noJJ Mfwambuthuma ku-keyboard, ngasebenza noJikelele Khumalo esiginqeni. Ngithembisa kakhulu nje bafowethu bese ngibonga kakhulu ikhampani engiphethe engaphansi kwayo okuye Amashenge BMB Entertainment. Ngiyabonga kakhulu ephethwe uZonda bamzondayo okuyena producer wami okuyena manager yami engicabanga ukuthi sisebenza kahle kakhulu. Bafowethu isikhathi asikho ngicela nishone engomeni akusiza ukufela ngaphakathi ungeyona iflask. Yeka maqhubunhliziyo yami udlulele phambili. Yeka maqhubunhliziyo yami udlulele phambili. Yeka maqhubunhliziyo yami udlulele phambili. Yeka mbe dedela mbe shuta ke nalomuntu ohlala ubhubha ngaye. Yeka mbe dedela mbe shuta ke nalomuntu ohlala ubhubha ngaye. Yeka maqhubunhliziyo yami udlulele phambili. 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 Yeka mbe dedela mbe shuta ke nalomuntu ohlala ubhubha ngaye. Yeka mbe dedela mbe shuta ke nalomuntu ohlala ubhubha ngaye. Ngiphinde ngibonge koza kwethu engisebenzisane nabo abathe bangilekelela kwezinye zeingoma okunguphindile wakabuthelezi eFryhead eNyanyeni kanye nemeya kaZwelonke uMfokandlovu phansi eShowe. Ngiphinde ngibonge neGezani Media Production nge-CD cover enhle kangaka engenzele yona. Bafowethu ngiyanicela ukuthi ningifollowe kakhulu lapha kuFacebook. Ipage lami lithi Fanele Umketule Mdlalo semusic. Naku TikTok ngiyacela ningifollowe bafowethu. I-account yami ithi Umketule 001 ku TikTok. Bese ngishiya inamba yekhampani mangabe ufuna ukungiqasha mhlambe ngizokunandisela emcimbini. Uzobusuthola ubhuti uZonda bamzondayo kule number ethi 065 9615. Bese nginishiyela neyami inamba mangabe kukhona ofuna ukusho nokudlulisa kumina kweziyalo noma kungamazwi enkuthazo noma kumbono omuhle owakhayo. Inamba yami ithi 076 750 771. Ngiyabonga. Kwenkosa kalibuzi ngete zemva wombalo ngalo ngenangoma ngithi senfuninselelo ngithele nkuzini lento yenu mani bradala. Kwenkosa kalibuzi ngete zemva wombalo ngalo ngenangoma ngithi senfuninselelo ngithele nkuzini lento yenu mani bradala. Kwenkosa kalibuzi ngete zemva wombalo ngalo ngenangoma nithi senfuninselelo nithele nkuzini webafana mani phile. Umculo mungilona loculayo sitayela
le senidlalayo ninamanga nikhohlisa abantu abangawazi umculo kamaskandi. Umculo muni lo niludlalayo, isitayela sini le senisiculayo ninamanga nikhohlisa abantu abangawazi umculo kamaskandi. Umbe kwenkosi akalibusi ncede zemva umfana omncane ongenangoma, nithi senifuna inselelo nitshele inkunzi yene webafana.